Siyanda isibalo sabantu bakulelizwe abaphethwe isifo sokhwantalala ngenxa yesimo semali kanye nengcindezi elethwa ukuqubuka kwegciwane iCovid-19 nokuholele ekutheni kuvalwe thaqa ukusebenza kwezinto ezweni. Ongoti bathi leligciwane selilethe ukwesaba, ukwethuka kanye nokukhuphuka kwesibalo sokuhlukumeza. Izibalo zikhomba ukuthi bangaphezulu ka-300 abantu kuzwelonke okubikwe ukuthi banesifo sokhwantalala. Ongoti bathi selokhu kuhlasela iCovid-19 abantu babhekene nokucindezeleka ngokwengqondo kanye nokuholele. Okubanga kakhulu lokhu ukungasebenzi nokungabi nayo indlela yokungenisa imali. Izindawo ezihlinzeka ngosizo zisebenzisa izingcingo zigcwele abantu abanezinkomba zokuzibulala. That alone has induced a lot of anxiety, a lot of depressive symptoms. People are feeling lonely during lockdown. Their lives have stopped. And then that it does have or have impacted so much on their psychological functioning and well-being. Kunokukhathazeka ke ngokukhuphuka kwesibalo sabantu abadla izidakamizwa. It's a coping mechanism for some of them. It's a coping mechanism because they don't want to face the reality of living in an uncertain world, the reality of living in fear, the reality of being lonely, and the reality of actually saying, I've lost my job, I'm about to lose my job, or my business is going down. Odokotela beluleka ngokwengqondo manje sebesebenza nge-internet kuququzela labo abadinga usizo kuba baphumele obala. You also need to take care of your mental health as much as you're taking care of your physical health. So these things work both hand in hand. We are living in a very technological world now. You can resort to virtual communication. You can call people around you. You can WhatsApp. You can have video calls. But again, if you see that it's actually not enough, I would recommend that people start seeing psychologists. Ngokusho kwenhlangano i-World Health Organization, ukucindezeleka ngokwengqondo nokuholele izifo ezibanga ukukhubazeka kuyona yonke iminyaka yobudala yabantu nezibaqala beneminyaka ephakathi kwengamashumi 20 nengamashumi 50.